Ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu. Amen. Bangcwele benkosi oguqe phakathi kwenu inkosana yakwaNduli enkandla, kodwa kunendlu kwethu elapha eWaybank, ithempeli ke engikulo kumshumayela ukhumalo entokozweni thempeli. Amen. Ngibingelele baba umfundisi, abavangeli benkosi, abashumayeli, abakhokheli, ibandla lonke likamenzi wezulu nomhlaba. Amen. Ngiyacela kuThixo oyingcwele uNyazi lwezulu ukuba angiphe izwi elifanele inhliziyo zenu bangcwele, eningezi ukuniqeda ukukholwa enifike niyikho. Angiphe izwi eliwukudla okuzodliwa ngimndeni yethu okhokho bethu ntambama mase kushona ilanga, ngoba leli lizwi bangcwele silikhuluma lapha liwukudla kwantambama kokhokho bethu abangambonanga noShembe enyameni, kodwa abambone ngalena kwethu nangokomoya. Amen. Ngiyacela angiphe izwi elifanele inhliziyo ezingasoliyo, inhliziyo ezingamkala umuntu, ngoba inhliziyo yahlupha bangcwele, yamkala umuntu. Ngiyacela kuThixo oyingcwele angiphe izwi elingezi kunihlubula bangcwele, niphume lapha nithi kodwa lo mfana wakaNduli bethini kithi. Angiphe izwi elingenayo inhlamba, kodwa kube izwi enzothi maniphuma lapha libe ukuphila kwangunaphakade nasethuneni, eliyonikhumbuza ukuthi kwako kwaguqa kakhulunywa ngoShembe, ukuphila kwakukuphi kuwe. Ngoba le ndaba bangcwele iyabuzwa noma usuhambile ethuneni ukuthi wake wayizwa yini. Ngiyakhumbula indoda yasemolweni yake yabuzwa le ndaba ukuthi kwakhulunywa emlindelweni, walizwa izwi likaShembe emhlabeni, awumkhethanga ngani uShembe. Ngangiqala ukuzwa ngaleso sikhathi ukuthi ma ulizwile izwi likaShembe awangayikhetha inkosi, kanti ngalene emndenini kulicala. Bangiqala ukuzwa ngalelo langa. Ngiyacela bangcwele benkosi, ngizoba mfishane kakhulu ngoba ngimncane kakhulu nginovalo. Kuyesabeka kule ndawo bangcwele, akuyona indawo lena ejwayelekayo. Mina bangcwele ngumuntu onezono, kodwa ngiyacela ukuthi ukukhuluma kwami nokuphefumula kwami inganitheleli ngezono zami. Ingoma 23. Cela uNkulunkulu angiphe indaba ezothandwa abangcwele, angezi kungilahla futhi ngayo, ngoba kuyenzeka mawuguqe kanje ulahlwe. Uyitshela ukuthi mawuphuma lapha wena ukhulume kahle izwi likaShembe, kanti usulahliwe. Naba kini sebekhishiwe ezulwini, makuthi baba nenhlanhla ongena ezulwini ngokukhetha kwakhe inkosi. 26 ingoma. Zonke izona engizenzileyo zimi ngothi phambi kwami, ingethuse no masinye. Hey,
abangcwele yesabatha inkonzo ebucayi elahla umuntu futhi efaka umuntu ezulwini. Kwake kwenzeka ngenye imini emzini wamaNazaretha endaweni yaseMampondweni. KwakungoLwesihlanu njengoba izolo kade kungoLwesihlanu. Kwase kumenyezwa isonto. Baba wakulomuzi uyasebenza lapha eThekwini, wayelapha eThekwini ngokomsebenzi. La selungiselela kahle isabatha kwashaya isikhathi sokuthi kuthunywe ingane enkosazana kumenyezwe isonto. Ala yaphinda yamemeza wesibili yamemeza wesithathu. Ngesikhathi lengane imemeza wesithathu yayisinyusa amehlo ngenhla komuzi yabona isiqoqo samadoda egudla uthango ngenhla kwalomuzi. Mayiphakamisa amehlo lengane hawu lamadoda amangaka ngoba kangiwazi labekhaya vele ingane incane. Khuluma ngesabatha. Yayisingane endlini lengane yayisibika mama njengoba ngimemeza isonto ngaphandle ngibona amadoda amaningi mangiqeda ukumemeza egudla uthango njengamanje ahleli lapha ngaphandle athamela inkonzo yomthandazo wesabatha. Lo muzi esiya kuwo Agu wasuvala umthandazo wesabatha yabusisa ingane kwaqedwa kwasehlalwa lonke isonto kwaze kwaba olunye futhi olesihlanu kwalungiswa ukuthi ngizawungena isabatha njengoba nami nakuwe nakithi nakumani nabani kulungiselela izolo kulizongena umthandazo wesabatha. Yayisiphinda lengane yayithunywa futhi. Mntanami hambe yomemeza umthandazo wesabatha. Yayisiphuma lengane yamemeza kathathu njengoLwesihlanu olwedlule ayisephinda lamadoda aqhamuka isiqhokho samadoda mayihamba ngenhla komuzi ahlala enhla komuzi yasingena yaphinda yathi mama nanko futhi lawo madoda. Mntanami abuyile futhi yebo mama abuyile nanka ahleli ngenhla komuzi kulungile mntanami funda umthandazo wesabatha bese uyaqeda sawufonela ubaba wakho simtshele ukuthi lapha sinenkinga. Wasufunda umthandazo wesabatha kwaqedwa. Isabatha abangcwele likuphila okwafika noShembe. Amen. Futhi liyamlahla umuntu futhi isabatha liyakwenza ukuthi izinto mawuligcina kade ungenazo ube nazo mawungaligcini likuphuka zonke izinto mawungaligcini ngendlela okuyisabatha. Base befona baba sinenkinga kulomuzi ingane mayimemeza
umthandazo wesabatha sekuze kwaba amasonto amabili olesihlanu ababili belandelana ingane imemezisa isabatha bese kufika amadoda ahlale ngenhla komuzi azolalela umthandazo wathi baba kulungile ngiyeza ngesonto elizayo nami ngifuna ukuzibonela izithelo zokulunga Ngicela uNkulunkulu afaka ureverse wesuku la izolo ukuthi njengoba kade ngena isabatha senze ngokuyikho yini njengoba kade ngena usuku lwesabatha silungiselele kahle yini lumfanele uThixo owunyazi lwezulu libafanele yini abanikazi bomuzi wayesefika lo baba wayesephinde ithuma lengane ngoba efuna ukubona lento abayishoyo neyenzakala phakathi komuzi oyisemkhulu yayisiphuma isememeza amagama amathathu lawa amenyezwa mangena umthandazo wesabatha ayiseqhamuka futhi lamadoda okwesithathu agudla uthango ahlala ngenhla komuzi wayesephuma lo baba seyimikela ingane wayesephuma yakuona lamadoda mayephuma ngesango ufika kona sanibona abanomzane yebo niyaphila baphila cha kanginazi futhi ngiyanqala kule ndawo bathi cha mnumzane ngempela uqinisile kasazani bathi thina sikhishwa ushambe ngolwesihlanu ngehora lesine uthe ushambe uyamemeza bonke abantu abaphume ngoba kuyongena umthandazo wesabatha emzini wakabani indlela esingenise ngayo isabatha iyo athi ke lamadoda thina njengoba silapha imndeni yethu abekho abantu abagcina isabatha kodwa ushembe uthi siyothamela umthandazo wesabatha emzini wakho ingakho silapha athi ke lamadoda njengoba silapha emzini yethu kaligcinwa isabatha kodwa sizwe ezulwini kwathiwa siphume siyolalela umthandazo ikhona kudla esiyokudla kuze kushona ilanga langesabatha lokho sikudla namhlanje mnumzane hamba uyofuna umthandazo silambile la sikhona kudla umthandazo